Now, John, people because there is apart from everything showing the hockey for December. Yeah, but what? Alazo uzwile Kuzwe kahle. Nazo beshala Engizokusho mfowethu ukuthi indoda ematasa nomsebenzi wabantu ngoba kwaziwa ukuthi umjabulisi wabantu emhlabeni wonke jikelele uMazwa kuMaskandi #1 artist angikusho lokho ngomlomo kusho ngamava uma ngithi ngu#1 kusho ngamava akekho umculi one following over 1 million la kaMaskandi yimi ngedwa nje akekho umculo oshaya streaming onengoma estreamwe ngikhuluma nje kunengoma ebheke 1 million nje bangikhuluma nawo i-streaming akekho umunye umculo kaMaskandi onalo into leyo so ke engizama ukusho ukuthi mfowethu ngiyayinikeza mina isikhathi ngomsebenzi wami ukuze ngizokhipha iquality yomsebenzi so ke ngiye ngingafuni ukugijimisa noma ngibhobhuze mhlambe ngicina sengenza ongesikhona nginikeza isikhathi esanele isikhathi samanje asafani nesikhathi sakudala abaculi bamanje most of the time into yabo isihlukile ongaqhathanisa nomculo obushawa phambilini so ngizama ukusho ukuthi ukuyinikeza isikhathi esanele ikhona okuzongenza nginqobe so ngingasho ngithi kulonyaka abantu abalindele futhi kuyothi nje ngasekupheleni konyaka futhi bese ngiphinda futhi qhamuka ngishaya ikhanda njengenjwayelo kuyazwakala akusana sesikhulu sesokuphothula ingxoxo yethu ngokubona ibangibona ukuba ukuthi uze la uzohlala phansi nestop uyithatha uyithatha ingoma yakuyana kodwa-ke ibala ekuthinini enibasele njengamanje tshela abantu mfowethu hayi inetwork ilwa nathi mntaka baba awungiphindela nje umbuzo ngane yakwethu ngithi namatombo akho uzoshaya ingoma kuba-ke utshela abantu ozekuyona uzobe nyama kube nje siyiphuzele kube nje sishayela iphuzo ngeke ngisho ukuthi ezibandayo ngoba namhlanje kuyabanda vele eyishawune midnight nje ngathi sobe siyishawune midnight eyishawushisa kobe kukhona kobe kushisa unyama nje kunjeya makushona nje ilanga lithi eqwambi ngizobe sengikhona eNewcastle ngizokuba nami ngiyathemba uzobe khona uzokubizwa aba stage umntana ngempela kumnandi abakubeni kodwa khona labana bonke wendaba zomjolo awuyithele sebenza kuba uthi njengokuthi nami usufuna umshado nje awuyithele sebenza kudedela ake ngibuza nje wemfoka baba ukuthi manje indaba zomjolo ngempela seyiyapi kwenye indawo ngaphela lento eyomjolo manje njoba kungeyomjolo nje yonke into mfowethu inama department ayo ngeke uthole sokudayisa uKFC eBellet kodwa uKFC uthola kwa KFC ispede nebhara nosimende ukuthola eBellet so ngizama ukusho ukuthi uma ngabe indaba zethu bengiwe zomjolo ayiphelele khona asisukuyithatha manje indaba zomjolo sezisa kwenye indawo ngoba manje wendaba zomjolo ayiphelele emjolweni ngizama nje kuyihlahlela kahle ukuthi abantu beyize kahle le ndaba manje kuba sekhona ingane manje upgrade yabona level angizwa mfowethu ngithi ngoba